I-carpal tunnel syndrome yisimo lapho i-median nerve inzwa, enye yezinzwa ezinikeza isandla sethu, ezicindezelwa esihlakaleni ngenxa yokukhula kwezicubu, ngokweqile, ngenxa yezizathu ezahlukahlukene. Izimpawu ezivame kakhulu iziguli ezikhona ku-carpal tunnel syndrome, ubuhlungu, kanye nokuba ndikindiki, ekusabalaliseni kwenzwa ephakathi. Lokhu ikakhulukazi kuthinta uzwane, umunwe wesalathiso, nomunwe ophakathi. Amasipha ozwane nomunwe wesalathiso ayaphela amandla ukuze iziguli zingakwazi ukubamba ipeni noma ukuvala izinkinobho zehembe. Lokho kuba nzima ukukwenza. Njengoba sengishilo, isifo se-carpal tunnel syndrome sibangelwa ukucindezelwa komthambo obizwa nge-median nerve esihlakaleni. Inani elithile labantu lithambekele kulokhu, ikakhulukazi abesifazane abakhulelwe, labo abane-hypothyroidism, labo abanezinkinga ezithile zamahomoni abane-rheumatoid arthritis. Futhi muva nje sibone i-carpal tunnel syndrome njengochwepheshe besoftware abasebenzisa igundane kakhulu. Ngakho isihlakala sihlala sihlezi njalo kuma-mousepad, futhi lokho kubangela ukucindezelwa komthambo esihlakaleni, futhi lokho kuholela esifweni se-carpal tunnel syndrome. Ukuxilongwa kwe-carpal tunnel syndrome kwenziwa ngokuyinhlobo ekuhlolweni komtholampilo kanye nokuhlolwa okulula, okwaziwa nangokuthi isifundo sokuqhuba izinzwa. Futhi uma ukuxilongwa sekusungulwe nge-eke, kunezinketho ezihlukahlukene zokwelapha ezitholakalayo ze-carpal tunnel syndrome. Ekuqaleni sithi isiguli sigweme yonke imisebenzi ethuthukisa ubuhlungu. Isibonelo, ukusetshenziswa kwe-mouse kufanele kumiswe, noma kufanele basebenzise ukusekela okufanele. Uma besebenzisa i-mouse, akufanele benze umsebenzi onzima, ukuphakamisa izinsimbi ezisindayo. Ngaleyo ndawo, gwema ukusebenzisa leyo ndawo isikhashana kuze kube ubuhlungu buyehla. Ukusetshenziswa kwezihlakala zehlakala, ikakhulukazi ebusuku lapho zilele. Lokho futhi kuye kwasiza iziguli eziningi. Imithi ethile, isibonelo imithi eqeda ukuvukala, imijovo ethile, efana nomjovo we-steroid noma umjovo obulala izinzwa ngaphakathi esihlakaleni, ingasiza ekwehliseni ubuhlungu be-carpal tunnel syndrome. Ezinye iziguli lapho ukucindezeleka kukhulu kakhulu, futhi lezi zinyathelo azisizi, sidinga ukwenza ukuhlinzwa kulezo ziguli, okuyinqubo elula eyenziwa ngaphansi kwe-anesthesia yendawo. Senza ukusikeka okuncane esihlakaleni, futhi inzwa iyakhululwa ekucindezelweni kwayo, futhi namuhla ngokutholakala kwe-microscope ne-endoscope, ingenziwa ihlasele kancane ngendlela ehlasela kancane. Ukuhlinzwa kwe-carpal tunnel syndrome kwaziwa ngokuthi i-carpal tunnel release, futhi njengoba ngishilo, kungenziwa ngaphansi kwe-anesthesia yendawo, njengokuhlinzwa kosuku olulodwa, futhi isiguli singakhululwa ngalolo suku.